Ngiyabingelela bathandwa benkosi singasukuma ngenosi Somandla isasa lethu lele kwenaba siyathanda Somandla masithandele siqhubeka kwenaba sibanepower siyathandaza njalo wena kwenaba ukuthula ebandleni kwinkonzo yomama ngizothula ebandleni ngizwe ikhalo zomama mina ngiyaxolisa ukukhuluma ngasiphakamisile isandla kodwa ngifuna ukusho ukuthi inkonzo nje ngiyayithanda qoqola ekhaya uphi unobhala hayibo bhuti uyasiphazamisa le inkonzo yomama awungeke ngomama ngifuna unobhala Mamkhize lo ngiyamsaba cela usiphumela bhuti ya vele ngiyahamba cela usiculela gugu ya vele wena sala wahle wena ubi baba umkhize awuphume ngiyaxolisa abazalwane ngomoya wesonto ayikhuleka mamkhize awenzanga ngisho isono sisuke saphazamiseka sisabeka imbono kodwa uxolo singaqhubeka nenkonzo mina ngizokhuluma anginakuhleba la esontweni into engiyibonayo niyabuthanda nokufeba noma nonke ningahleka but ngiyazi ukuthi umfundisi nje nonke niyamfenza and wena mamfundisi bakujwayela kabi buka nje kwimanje abanye bagqoka kanjani hayi bosesotshela hayi ngingajwayelane kabi ngithe mamfundisi nobhala ingajwayelane kabi monenkinga ntombi manje ngiqonde ungalokho gwegwesa manje ayisolo hayi kahleni bazalwane sendlini yesonto hey kodwa ngiyabuzwa nowakho umbono hayi mina ngibone ngathi usisi unenkinga nami and inkinga yakhe ngiyazi ukuthi ngamsiza ngani mina nginankinga mani wena onenkinga ngani asiphume la esontweni siqede lenkinga mani awuphela khuzeka mangco angithi longena ngqondo musa ukuzenza ibhoko mengakhuzeki ngompoqo laba bazokudlela indoda wash mavovo kwimanje treasure lo collect umnotho hayibo ngempela vele treasure asinikeli namhlanje hayi wena man treasure wele jail asivala amehlo khona sokhuleka qala iculo manje nje ngiyombheka isasa lethu lele kwenaba masangene sikhuleka kwenaba sibanephawa sithelindlela kwena